1 Mbabane Swallows, 0 Mbabane Highlanders. Derby Day, Somhlolo National Stadium, MTN, everywhere you go, it's a yellow Sunday. Bakhona ke nebalandzeli belibhola bahlabele njalo njalo. Bahlabele njalo njalo balandzeli beMbabane Swallows, bahlabele njalo njalo balandzeli belicembu leMbabane Highlanders. Bakhona nebeManzini Wanderers, bakhona nebe-Royal Leopards lebadlala emaqembu phambilini lapho khona inqobile ikumabalabala ngalelilodwa ecanzeni. Sekukhona ke nesive balandzeli bathandzi belibhola ngani sisenkundleni yesive kaSomhlolo. I-place kick leyawuniketwa ke iMbabane Highlanders. Yambita ke nompempe ubita Tony Tsabetse uthi suka embi kwelibhola wena Tony. Yakhalibonza lebadlali labathathu Mbabane Highlanders, ngibona kunanzinisa Sikhali, Tony Tsabetse, Njabulo Ndlovu, D4D embi kwelibhola Mbabane Highlanders, ngibona Joko Sibanzi. Khuluma nebadlali bakhe uyasignala ukuthi kahleni bafana. Asibone ukuthi lihlale sikonde ejimini itawuphumelela Mbabane Highlanders. Ayikhona, ayikhona Joko Sibanzi, akwentiwa lo. Wanda Samba Jive Mhleko. Athi Sandile Hlatshwayo, Samba Jive, Sandile Hlatshwayo. Throw ball Mbabane Swallows. Throw ball Mbabane Swallows. Sekusele imizuzu lengephasi kwalesithupha. Sekusele imizuzu lengephasi kwalesithupha ukuthi Thambi Tohlaba likhefu. Mhlawumbe setawubuya sethi noma ideas lamanye. Mhlawumbe tawubuya sethibuya nemiqondo lomunye. Kepha ke asathi sesitawuva khona. Throw ball ithathwa ke nguye Sifiso Mabili. Mbabane Highlanders ithi ifuna ukukhipha umhlolo ekhaya kani iyawufaka Sabelo Sikhali. 2 Mbabane Swallows, not Mbabane Highlanders. Selfie. Selfie. Khona yini selfie le khona la? Atentela nje Mbabane Swallows. 2 Mbabane Swallows, selfie again, selfie again. Bisela ikhikhini lakhe, bisela ikhikhini licingo lakhe. Sikhali. Khona nankomishi, Sabelo Nzinisa igoli usenele igoli linye kulona mdlalo, tisukumile ke tinyoni. Asukumile balandzeli betinyoni. 2 asisibone leli libhola. Lekathi ufuna kulikhipha idlala i1-2 lomfana, uthi uyawukhipha umhlolo lomfana eMbabane Highlanders. Iflika Sandile Kininzi. Iflika Sandile Hlatshwayo lamthola Sikhali, wathi uyabuka wakhanza ukuthi kunombemba kusiyo offside. Wabuka lineman wakhanza ukuthi akaliphakamise liduku lakhe. Lapho khona siku 40 minutes. 2-0. Kube ne-own goal emzuzwini wesikhombisa. Abuya Sikhali Nzinisa wathi ayikhona namuhla. Wena Choko Sibanzi bosodlala ngaphandle.